Alikho elishona lingenazo izalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namhlanje. Undlunkulu uthi lisekhona igebe kwabesibhuda. Iphoyisa lisolwa ngokubulala obezithwele kanti inkosi yakwaMkhwanazi ingenile sibayeni. Lezi ke zindaba ze1KZNTV kanti ke uzifundelwa Siyabonga wakaduma ninabezulu elidume Sandlwane siyakhuleka. Undlunkulu kaMayisela uthi nakube lakuleli selizamile ukufula umnotho walo futhi ke lingamanye lamazwe abalwa namakhulu nathumela emazweni aphesheya imikhiqizo yezimboni ezifana negolide nokunye. Uthi isikhulu isidingo sokuba ke kusetshenziswane phakathi kwamakhosi uhulumeni kanjalo nezinkampani ezizimele ngenhloso yokudala ngokwanele amathuba omsebenzi ikakhulukazi ke kwabesifazane. UkaMayisela usho kanje ngesikhathi ekhuluma kuqhubeka inkomfa yabesifazane abangosomabhizinisi nekade banjeleke kwelikaBanana nokungolunye ke lo hlelo olwandulela inkomfa yeBRICS nezoba nje kuleli ngenyanga ezayo. Abesifazane abagxile emkhakheni wezamabhizinisi ehlukene babuthane kwinkomfa yabo ebizwa ngeBRICS Women's Business Alliance eThekwini nalapho bebebhunga ngamathuba ezokwebelana, iqhaza labo kwezokuhola kanye nokucubelelana ngamasu angafukula amabhizinisi abo. Ekhuluma lapha Undlunkulu ukaMayisela uveze ukuthi nakuba elaglela libalwa namazwe ahamba phambili ngokwebelana namanye sikhuluke isidingo sokuba namakhosi abambe iqhaza. Our country is also one of the world's largest exporters of gold, platinum, and other natural resources. It also has well-established financial, legal, communications, energy, transport sectors, and also Africa's largest stock exchange. However, there is a greater opportunity for better partnership between traditional monarchs, government, private sectors in order to fully further unlock opportunities across the continent to develop our country. Lenkomfa ingxenye yemkhankaso yokuhlomulisa abantu bakuleli njengoba kulindeleke ukuthi ke lisingathe inkomfa enkulukazi iBRICS nehlanganisa ke amazwe afaka phakathi iBrazil, iRussia, iIndia, iChina kanye neNingizimu Afrika. Abesifazane baveze ke ukuthi selilikhulu ibanga asebelihambile ukuzama ke ukuziveza kanye nokuguqula ke indlela ababukwa ngayo ikakhulukazi ukungena nasemkhakheni ebithathwa njengabantu besilisa. UkaMayisela uveze ukuthi ke bengondlunkulu bobukhosi obahlukene kuleli sebenquma ukuba yimbumba ngenhloso yokukhulisa umnotho wasemakhaya. Our aim is for traditional monarchs to unite in growing rural economy and improving the socio-economic status of our people. However, we need to work closely with government and private sectors to make a meaningful impact. As a traditional monarch, our vision for our beautiful country is for a country that has a competitive, fast-growing economy, which creates sufficient jobs for all work seekers, a redistribution of income and opportunities in favor of the poor, a society which sound health, education, and other services are available to all, and an environment in which homes are secure and places of work are productive, where there is unity in the diversity of our traditional monarchs, a unity that includes government and private sectors. Kanti ke Undlunkulu waKwaZulu-Natal uthi ke lengqungquthela ibalekile njengoba ke ibeka imbokodo ebalazweni lomhlaba. It puts women on the map. It puts women out there in the dialogue where everybody can see as well that we're not just women. We are leaders in our own right. We are people in our own right who must own businesses, who must drive those businesses, who must make this economy work. This economy is not creating enough jobs. Our economy is not producing enough leaders in all the sectors of our economy. So this really for me means that let's go out there as women, as sisters, young women. We are here to make sure that we do just that we open those doors, that we give you the leads, that we give you all the network that you need. So for me, really, it's very important that women get exposure, but also they get that support that they need. Ezindabeni ze1KZNTV,
Kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Inkantolo kaMantshi yaseXhobo isihlehlisele uLwesihlanu kuleli sonto icala lephoyisa elisolwa ngokuklinya liphinde libulala isithandwa salo ekade sikhulelwe sizoteta izingane ezintathu. Isidumbu salona wesifazane obukade ezithwele satholakala eceleni komgwaqo bude buduze nakubo kade ehambe ngayizolo evakashele leli phoyisa. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi uNonhlanhla Khoza unxuse amadoda ukuba ke abasize kuleni ke nalesihlava esesiyinsakavukela umchilo wesidwaba. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uNonhlanhla Khoza nabavela ke inhlakeni ezahlukene zomphakathi bebesenkantolo kaMantshi eXhobo ogwini oseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal namuhla ukuzokweseka kumndeni wakwaNgubo wakubo kaBusisiwe Ngubo obeneminyaka engama-35 obekhulelwe okutholakala kesidumbu sakhe ngomsombuluko odlule ebulewe ngokuklinywa maqede ke salahlwa keceleni komgwaqo. Ubusisiwe wayekade ehambe ekhaya kubo ngayizolo eyake esokeni lakhe liyiphoyisa okuyile belimkhulelisile ezoteta abantwana abathathu balo leli phoyisa kuyona lenyanga. Leli phoyisa livelile ke kanti olicala lahlehliselwa uLesihlanu kulona leli sonto. Siyacela amadoda asukume athi not in our name. Simashile thina sabantu besifazane. Sathandaza sabamba ama prayers senza yonke into. Kodwa kuyabonisa ukuthi kufanele amadoda asukume. Asukume amamasha amaningi awalidwe yiwona amadoda. NgoLesihlanu nje sifisa kube nemashi enkulu engaphezulu kwale. Eyobe kohobaba behamba phambili kuyibona baphethe ingqwembe ezibhaliwe ke meya ezibhalwe ukuthi angakwenze egameni lamadoda ngoba kumadoda khona amadoda aright alungile khona amadoda akwazi ukukhulisa ingane ngisho ngabe unini usashona kukhona amadoda akwazi ukuyothengela ingane umntwana wentombazane azi ukuthi uyawadinga ama-pads ngoba uyaya ensukwini zakhe. Kanti umndeni kaMufi ufuna kumsolwe ebhadle ejele ngoba umeke wadedelwa nje bathi bazosuke bathi ukuxoxa nje naye kancane bamthandazele qede bamfaka iyoni. Usifisa nje ukuthi umsolwa lo owenze lesigameko kunje aboshwe nje noba ngafela khona ejele ngoba sidingisha ukumbona ngoba mase ngambona kuba buhlungu kakhulu enhlizweni zethu. Kukhulu kakhulu nasekhaya ubesiza usisi loshonile akekho umuntu osebenzayo uyena kade bamba amatoho ukuthi kwazi ukuphileka ekhaya asisebenzi. Kanti ubusisiwe ungcwatshwe emathuneni asekhaya osukwini la izolo khona esigodini saseHlanzeni eXhobo elimantende. Ezindabeni ze1KZNTV nginguphilane kaMzimba uyidelile bafokozana kaCebekhulu ngibika ngiseXhobo. Inkosi yesizwe sakwaMpukunyoni eMtubatuba uNtokozo Mkhwanazi uthi ubonga bonke abamesekile kuze ke kufike usuku lokuthi angene esibayeni ngokosiko ke lokuthatha isihlalo ngokuphelele. Inkosi uMkhwanazi ingeniswe esibayeni nokumcimbi obuhanjelwe izindimbane zabantu ukuzogcotshwa ke ngokusemthethweni emva kweminyaka emine kwakhothama inkosi yesizwe sakwaMpukunyoni. Bebephume ngezikana abantu kuzosibonela kuqopheka umlando ukugcotshwa inkosi yakwaMkhwanazi yesizwe sakwaMpukunyoni eMtubatuba inkosi uNtokozo Mkhwanazi. Lo mcimbi obusekhaya ezweni elisha ubuhanjelwe abantu abahlukene okuhlanganisa izintombi amabutho kanye nosopolitiki kanye namalunga omphakathi. Inkosi izwakalisa ukujabula ngalolu suku kwazise lokhu kusho lukhulu ezizweni njengoba sibuyelwa yithemba emva kweminyaka emine kwakhothama inkosi. Ngibona kwiNkonyama Trust nayo eseke kakhulu ngosuku lwanamhlanje kube intokozo ezizweni njengoba sibona abantu bebaningi angabo kuphume ngomningi babo kuzothasela usuku akukade ke bagcina ke cha lokho bagcina ngobaba inkosi leni engizalayo ngoba lolu suku namhlanje ngeke ngize ngiphinde ngilenze lo mcimbi namhlanje sozophinde kwenzeke inkosini eyolandela emva kwami. So usuku olukhulu kakhulu kwesizweni ngilusho olukhulu emva kweminyaka emine kade isizwe sisemathunzini amnyama ngenxa yokudlula emhlabeni kwababa lo ngizalayo. So namhlanje ke isizwe ke sinethemba ke lokuthi emva kuba kade besemanzini isikhathi eside inkosi bengenayo namhlanje sebenayo babuyela ithemba lokuthi na isizwe sesoqhubeka siye phambili sebazi ukuthi na inkosi yabo ubani bakhuluma nobani uma baneyinkinga ibabhekelela kanjani futhi. Inkosi yesizwe sakwaMpukunyoni ithi nakuba bezikhona izingqinamba ezincane kodwa kuzange kuphazamise lolu suku olukhulu njengoba ethola ukwamukeleka emndenini
kanjalo nasesizweni sakwaMpukunyoni. Ama challenges wabanga khona kakhulu kwaba khona ukuza lokho kodwa okungathini ama challenges abancane kodwa ukuhlala kwami kwagcina kube kuhle wonke umndeni nje ubukhona nje ukwamukele ngesihle waze wafike usuku namhlanje ukuthi ulwenze lube impumelelo. Ngizobonga nje kakhulu nje umndeni wami, ngibonge nesizwe sakaMpukunyoni indlela abangemukela ngayo uthi nana ngiba njengenkosi yabo. Ngizodlulisa ukubonga okukhulu kuso sonke isizwe esikhona ngokwenza lolu suku namhlanje lube impumelelo. Abantu abasuka ezindaweni ezahlukene uhlanganisa uDokotela Zweli-Mkhize we-ANC, unobhala we-EFF uMarshall Dlamini, umxolisi mthetho uMeya yaseMtubatuba, abanye abantu bebeyingxenye lomcimbi kanye namakhosi ahlukene asuka ezindaweni azakhele. Inkosi ibonge kakhulu abantu ababeyingxenye lolu hambo ngokuzoyeseka ngaso sonke isikhathi. Ngizobonga kakhulu kwabasekela abenzile ukuthi lusuku namhlanje ugcine lube impumelelo. Ngizobonga nje umndeni wami, ngibonge umkhandlu wenkosi, ngibonge isizwe sakaMpukunyoni, ngibonge amakhosi aphume ngomningi babo kuzongeseka osuku namhlanje. Ngize ngiyobonga phezulu esihlaleni sakwaZulu, ngibonge nakwInkonyama Trust nayo eseke kakhulu ngosuku namhlanje. Kube intokozo ezizweni nje basibona abantu bebaningi angabo kuphume ngomningi babo kuzothasela usuku akukade ke bagcina ke lokho bagcina ngobaba inkosi lenengizalayo ngoba lolu suku namhlanje ngeke ngiphinde ngilenze lo mcimbi namhlanje sozophinde kwenzeke inkosini eyolandela emva kwami. So usuku olukhulu kakhulu kwezizweni ngilusho olukhulu emva kweminyaka emine ingadi. Isizwe sakwaMpukunyoni siphinde sathamela izinkulumo ezahlukene kwisikhulu besihambele lo mcimbi. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Sidetelwe ngebheyili enkulungwane eyodwa namakhulu kamahlanu amarandi sisebenzi senkampani yonogada iFreeman Security esolwa ngokunukubeza ngokocansi uzakwabo lapho besebenzela khona. Izisebenzi ke zale nkampani ziphume ngobuningi bazo zilibangise enkantolo eMantla seRichards Bay ngenhloso yokweseka isisulu salesi gameko njengoba ke umsolo ubeyovela kokuqala enkantolo. Lezi izisebenzi ke zithi zifuna ukubona umthetho udlala indima yawo kulolu udaba kanti ke icala ke lihlehleliselwe umhlazi ngama-22 kulwezi. Sesekwe ngozakwabo isisebenzi senkampani yonogada iFreeman Security sesifazane esisanda kuqashwa kule nkampani okusolakala ukuthi ke sinukubeze ngokocansi ngomunye wezinduna zale nkampani egatsheni eliseRichards Bay. UMsamaria Mthiyane ngomunye wabamela lezi zisebenzi egatsheni eliseRichards Bay uthi ke ufisa inkantolo idlale indima yayo kulolu daba. Njengoba silapha enkantolo yaseRichards Bay sizokweseka udadewethu lapha onukubeze ngokocansi umphathi ophethe uinspector ekampanini ngodaba esaselikhulumile ekampanini ekhona naye lapha esasikhuluma khona ukuthi abasebenzi besifazane siyacela ukuthi bengaphostwa emahlathini kulama site asemahlathini ama-pump station akamasipala. Umsebenzi obefika ke lo ekampanini abasebenzi abadala bebekwazi lokho. Sathola ukuthi usenukubezekile ngokocansi. Sizomeseka ke namhlanje siyafisa ukuthi umthetho udlale indawo yabo kubaphathi abafana nalabo abasebenzisa amandla okuphatha ngendlela engafanele. Omunye wezisebenzi zale nkampani uSithe Mhlongo uthi kubhlungu kwenzeke kuzakwabo ekakhulukazi njengoba kuyinyanga yabantu besifazane. Ube senxusa ukuthi abantu besifazane mabangafeli ngaphakathi uma kukhona okwenzekayo okungaqondile. Ibhlungu into eyenzekile ngenyanga yabantu besifazane kubhlungu kakhulu ngoba thina singabantu besifazane sizizwe singaphephile emasayithini uma kukhona abantu besilisa abasebenzisa ama-powers abo ngokuyuza thina abantu besifazane. Kubhlungu kakhulu lokho, sizizwe sithukile kakhulu. Ngithukile, ngifuna ukuqamba amanga, ngithukile kakhulu and nosisi ngimzwela ubuhlungu. Yingakho ngize la ngizomseka noma ngingakamboni noma ngaphakathi nenkantolo kodwa siyamseka njengabantu besifazane. Engakudlulisa kubantu besifazane ngiyacela mina senginesikhashana ngifikile kaFreeman kodwa singavumeli abantu besilisa besebenzisa ama-powers abo kithi singabantu besifazane, singakuvumeli lokho. Asinawo ama-shop steward uma ngabe kuukuthi kunento ayenzayo umphathi wakho esayithini engekho right
bikela ama-shop steward ungafeli wedwa ngaphakathi. Umhlongo uqhubeka ngokuthi ke ufisa ungumsolwa engabe sabuyela lapho besebenzela khona ngoba bethukile. Ngiyamangala ke uma ngabe ukuthi kunabadadewethu abaqashiwe bayopostwa eindaweni ezinomngozi ukuze kuzokwazi ukuthi umsolwa enze ngalendlela enze ngayo. Ayi ngizizwa nginamahloni, ngizizwa ngishaqekile, ngishaqeke kakhulu. Siyacela inkampani ukuthi uma ebuya lo muntu siyacela bengasilethele yena esayithini asisamdingi siyamsaba. Ezindabeni za1KZNTV kube komqondisi Miyene enkantolo kaMantshi eRichards Bay. Ake sidayise sihlangabezana kanjani masibuye ezitolo. Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabe ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Undlunkulu uthi lisekhona igebe kwabesibhuda. Iphoyisa lisolwa ngokubulala obezithwele kanti inkosi yakwaMkhwanazi ingenile sibayeni. Bacelwe ukuthi bathi ukuhlala kancane emakhaya othisha babili okubika ukuthi baphehle udweshe esikoleni samabanga aphezulu iBhayibhini kwaMpumuza. Lokhu kukuza ngemva komhlangano phakathi kwesigungu esilawula isikole, othisha, abazali kanye nenkosi yesizwe sakwaMpumuza umntwana omkhulu uKhethokuhle Zondi. Abazali ke basola labo othisha ngokuduba ke ukufundisa base bevala ke isikole bethi bafuna basuswe. Sesibuyele isimo kwesejwayelekile esikoleni samabanga aphezulu iBhayibhini High School esikwaMpumuza eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Abazali babafundi kulesi sikole ngesonto ledlule insuku ezimbili zonke bavala amasangaso lesi sikole besola othisha ababili bakusona ngokuba ngovila voco abangafuni ukufundisa abavele bayihlalele nje emotweni zabo. Namuhla ke kuseni isimo sibuyele kwesejwayelekile. Isimo manje sesi-right kakhulu kunokuthula. Nezingane ziyafunda, nothisha bayafundisa, yonke into ihamba kahle. Emva kwalesimo esike sabhekana naso somsindo lo kade ukhona. Abazali nabo nje bajabule kakhulu manje. Sixazululo siqhamuke emva ukuthi kufike inkosi kube yiyona ezothulisa konke lokho. Kwakhona imeeting eyabakhona le kuyiyona yaphuma nesisombululo sokuthi kube nokuthula. Sizizwa sijabule kakhulu ngoba okubalekile ukuthi izingane zifunde, ikona okubalekile nothisha abafundise. Sijabule kakhulu, sizizwa sijabule kakhulu ngoba besingajabulile makuba kule kuvalwa isikole sivalwa. Yebo sijabule kakhulu manje. Kodwa ake ngifisa ukukubonga kakhulu umntwana omkhulu inkosi okuyiyona ekhona esigodini sayo ethe mayibona kuthanda isimo singahambi kahle yangenelela yabiza zonke inhlaka ubuholi bendabuko buke khona igoverning body iunion idepartment ngolesihlanu inkosi icishe yachitha usuku lonke ihlangane nazo zonke lezi inhlaka. Emva kwalokho kube khona ukuthula kwabuyela esimweni kuyafundwa nje esikoleni. Kanti umnyango wezemfundo kwaZulu-Natal uqinisekisile ukuthi kuyitholile ikhalo zabazali kulona ke lolu daba wathembisa ukuthi ke luyalungiswa. Umnyango wezemfundo kwaZulu-Natal si-aware ngodaba lwalaphana esikoleni ekuthiwa seBhayibhini okuyisikolo saseMgungundlovu. La kunezinsolo zokuthi kukhona othisha ababili abangafundisi esikoleni. Lokho esekulidele ekutheni abazali bathukuthele bakhiye isikole bathi bazosivula mhla sekhambe labothisha laba. Namhlanje isigameko sibe khona la othisha ebekuthiwa abayo-report e-second office babuyele esikolweni. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uphilana kaMzimbu idelele bafokozana wakaCebekhulu ngibika kwaMpumuza eBhayibhini eMgungundlovu. Usazoqhubeka nokumasha umphakathi wasemvoti njengoba usuzwakalise ukunganeliseki ngezimpendulo abazithola kubuholi balomasipala emva kwemasha eyayibanjelwe emasangweni alomasipala mhla ziyishagalombili kwephezulu. Owabeke ehola lemasha uSibongiseni Shange uveza ukuthi basamile ekuthini bazowuvala lomasipala kuze kuzozwakala izikhalazo zabo njengomphakathi. Usaqhubeka umphakathi nokuhlela ukuvala umasipala umvoti njengoba beveza ungenami ngezimpendulo abazitholile kumeya walomasipala. Sifana ukuthi akasiphendulanga ngoba nempendulo zakhe nayezinya akazenzile la oku1 up to 18 wayabona kulento ethi ukwehliseleni ilokhuzana
abasebenzi ama-EPWP yang9 ebekade ewu20 wavele nje nawo wabona umuntu mavele zothi angizange ngisehlise isibalo kume kanjalo ithini into ufuna kube into ayicacise mawuthi ihluzeke nje akasiphendulanga ke umsakazi kangokuthi ke sitshela ukuthi sibona ukuthi na sifana nokuthi impendulo sethulanga okusho ukuthi sasikusho ukuthi uma ingasiphendulile sizoqhubeka nokuthi sivala umkhandlu sizoyiphinda ke futhi eyimashi sokuvala umkhandlu. Owayehola le mashi uSibongiseni Shange uphinde waveza ukuthi umeya uxosha abasebenzi ngoba bengelona iqembu leABC. Khona umuntu ongathiwa uphelelwe icontract phela umuntu uyanikeza notice maye ukuthi kufanele agcina anikeze notice umthetho nje ufanele athole notice enyanga yonke noma ka 30 days umuntu kodwa hayi ukuthi ukhathe icontract yakhe usuthi umnikeze isonto nje insuku enhlanu lento yenziwa umavundlayo abanye bebe permanent kubantu ade baxosha usho ngokusobala ukuthi ube nenhloso bebe permanent ngoba futhi uqale oyengelhambe ngena ama office ebebuza abantu ukuthi wena wafika kanjani uhamba nayiphi camp yonke into enjalo ukwacaca futhi mase baxosha ukuthi ukwenza political lokwenzayo. Kanti uphinde wachitha izinsolo zokuba amakhansela eIFP yiwa ehlohla imashi. Kwamanga nje kuyiphutha ukuthi namalunga ongafanisa namakhansela ayilapha emashini kodwa egroupini angeke ngikuphike ukuthi ingxenye noma ngeke impela into eprovayo mina ngoba amagama ayekwenza afana egroupini lapho ngithi igroup yeIFP wonke umuntu weIFP uzomlindela endawo enkundleni zeIFP la ixoxa khona indaba noma ngathi umuphi umuntu weIFP ungamthola khona okusho ukuthi ke ngeke ngiphike ukuthi babe khona kulo group ngeke futhi ngikufakaza ukuthi babe ngisho futhi babe ngekho. Khona manjalo uveza ukuthi basafisa ukwazi mayelana nokuhleshulwa kwemali nezidingo zomphakathi. Sasingasho ukuthi ingene eaccountini yakhe personal kodwa sasithi ingene esikhwameni sakhe noma ibudgethelwe esikhwameni sakhe ngakho sasibuza ukuthi ke uzoyenzani ngoba kukhona imali ayikhathile siboye bezinedingo ukuthi sizosebenza kanjani le engene esikhwameni sakhe ayicacile ukuthi uzobe yenzani since kukhona nekhwama ze-youth kodwa ezibonakala ngasho ukuthi sibudgethelwe into enganani. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisengome. Njengoba lithwesa ihlobo, imeya kaMasipala uMfolozi uXolani Bhengu usekhuthaze intsha engaphansi kwalo masipala ukuba ithatha amageji yolima ukuze izokwazi ukuxosha ikati eziko kwakheke namathuba emsebenzi. Lokhu ke kuvele ngenkathi uBhengu ehlinzeka intsha yalamawadi ahlukahlukene ngezinsiza zokusebenza ke kakhulukazi emkhakheni wezolimo ngaphansi kohlelo elibizwa ngeTshalani Youth Program. Usuqalile umkhankaso ukubuyisela umnotho emhlabathini kumasipala uMfolozi enyakatho nelikaMthaniya njengoba imeya lo masipala uXolani Bhengu ethi ke ukubeka phambili ezolimo yikhona ukungabuyisa namathuba omsebenzi kulelimi. Kuliqiniso ukuthi la eSouth Africa sibuka amathuba omsebenzi ehla usuku nosuku ngakho ke mangabe kunabantu abasha abasibabona ukuthi bafisa ukuthi basebenzise izandla zabo okwethu ukuthi sisabele ukuyikhwela labo njengoba sikhona ke sakhethwa nje thina njengoba sisuka phansi kweqembu leIFP ku 10 point key kukhona la khulunywa khona ngefood security. Yingakho ke sizofakaza lokho ukuthi sizothi abantu ababuyele lapha emhlabathini ngoba sisibonile ukuthi ukudla kusemhlabathini ikona futhi okunempilo organic ongafana lokho okunye ukudla. Ngakho ke sizobalekelela abantu bakithi ke abasha ukuthi sibanike insiza bakwazi ukuthi balime kukahle futhi ngoba sebeqalile ukusebenza banayo indawo la ukuthi mangabe sekuvuthiwe ukudla kwakhona behambe beyokufaka ko Richards Bay ko Skawini ko Mpangeni. Uma benza njalo sebeyakwazi njalo ukuthi babuye bazophilisa imindeni baphilise bakhande namathuba omsebenzi kwenye intsha abasebenzisana nayo. uBhengu ubese ekhuthaza intsha kanye nembokodo ukuba basungule imfela ndawonye ukuze kuzoba lula ukubanika uxhaso.
Uqhuba ngokuthi-ke bazoxoxisana nomasipala wesifunda eKing Cetshwayo ngendlela yokuhlinzeka lemfelandawonye ngamanzi. Siyagqugquzela ukuthi imfelandawonye abahlangane omama ngabantu abasha beze kuthina and then thina bese siyabalekelela. Esikhulekela ukuthi umuntu mase simnikile phela lelo business akaliphathe kahle ukuze ngonyaka olandelayo sizokwazi ukuthi sinikeze abanye futhi singalokhu siphinda abantu ababodwa. Umuntu uyaxoxisana nomasipala waseKing Cetshwayo okuyiwona osilekelela ngamanzi ekutheni kulezi ingadi esuka sesihlonze kanjena basilekelele ukuthi kube nama boreholes azofakwa khona and then lama boreholes and then bazoba sebefaka amapump lawa kagesi ukuze akwazi ukuthi asebenze. Ezindabeni ze1KZN TV kubika umqondisi Miyeni eRichards Bay. Nina besilo ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuya ngasezitolo nengosi yomnotho. Siyakubingelela sekwamukela mungabe usanda kusijoyina izindabeni zethu zanamhlanje nazi-ke izihloko esithi ziyafolosa namhlanje. Undlunkulu uthi lisekhona igebe kwabesibhuda. Iphoyisa lisolwa ngokubulala obezithwele kanti inkosi yakwaMkhwanazi ingenile esibayeni. Kuleli qophelo-ke ake sibhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u19.1 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u24.19 maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u20.70 maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide-ke lona li$1,889.47 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$84.80 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Sekungumlando ukuthi iqembu lesizwe lebhola lezinyawo labesifazane laseSpain inqobe indebe yomhlaba yebhola labesifazane okokuqala iguqisa iEngland ngegoli elilodwa eqandeni kowamanqamu okade ubanjelwe-ke eStadium Australia eSydney ngesonto. Igoli-ke eliweze iSpain lishawe u-Olga Carmonia esiwombeni-ke sokuqala womabili-ke la maqembu abeqala ngqa ukudlala kwamanqamu weFIFA Women's World Cup. I-England-ke ibihlose ukungeza enye futhi indebe ekhabetheni ngemva kokunqoba isicoco-ke se-UEFA Women's European Championship nyakenye. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu omnyama undlela zimhlophe siyaziguqisa-ke zanamhlanje sihlangabeze futhi nakanjani kusasa ngesikhathi esifanayo.